Ngibingelele ngalolo suku namhlanje. uNkulunkulu asiphile lona ngomsa wakhe nangothando lwakhe. Namhlanje ngenza le video yobuNazaretha ngikhumbula uBombela isitimela samaMpondo, indaba ezasuka eNtabazwe zajula zaya kweliphezulu, uthe maze kweliphezulu zaba nemvunga zavungazela, zehla zehlela eMthandeni emzini wenkosi kwamaphumulo. Sikhumbula isihlahla sothathawe esibamba uMabhungane namhlanje sambambile. uDubongwane inkomo enophondo olulodwa ehlaba ezinye emantshwebeni. Sikhumbula ugagana lokubathiya, umuntu yedwa owafika kulelizwe engenabani, uNondliwa kakhuluphali ngoba elambele izwe lobomi, engenabani angayibika kuyena ukuthi usefikile mhlambe bamlalise noma bamphe ukudla, kodwa nje wayedwa nje emyedwa njengelanga. Ngenza le video ke sikhumbula yena. Umhla ka-1 namhlanje kuMeyi njengoba ngenza le video kungena isikhumbuzo sayo inkosi ngoba yahamba mhla ka-2 kuMeyi. Isikwenzile umsebenzi, ihamba nje emhlabeni isigwili kodwa esimpofu. Imhlaba amaplaza ayenawo bamkhulu maningi kakhulu, kufanele ngabe wayesigwili kodwa wayempofu ngoba wayengezile uzokwenza ibhizinisi, kodwa wayezosebenza indaba yomphefumulo nendaba yokuhamba kulelizwe. Ngithe-ke uma ngicabanga indaba yakhe bamkhulu, ngase ngifikelwe umuzwa ukuthi ake ngikhulume ngomsebenzi wakhe osuphendulwe abantu bawenza ibhizinisi. Sekukhona izinto ezenziwayo ngabantu abathi bazenza ubuNazarethe esingazazi thina ebuNazaretheni, noShembe angazange ayifundise. Kunabantu esebenze amabhizinisi ngomsebenzi kaShembe. Mawuthi uyayibona lezi zinto amabhizinisi ngazo, uyabona ukuthi ziphambene nokushumayela nokufundisa kaShembe. Ziyizinto zikaSathane, uma ngakubeka kanjalo, zithunyelwe uSathane uzobhidliza umsebenzi kaShembe nokufundisa kwakhe. Ngizoyibala lezi zinto ezenzekayo egameni kaShembe, engizaziyo ngizoyibala, engingazazi nawe uyokwazi ozangakini ezenzekayo egameni lokukholwa. uShembe la ekhaya wasifundisa ukuthi uma sikholwa sikholelwa ukuya ezulwini. Uma sikholwa sikholelwa ukuya ezulwini. Waze wathi uShembe abasekuphakameni abayiwa amadlozi, futhi abasekuphakameni abayizithutha. Uma befa baya ezulwini, abangayile ezulwini baya ejele. Labo-ke abaya ejele laba abasuke behleli belindele ukuthi benzelwe inhlambuluko, mhlambe ngey'phambeko zabo abazenzile emhlabeni, bahambe bonikelelwe enkosini, bacelelwe intethelelo bese behlanjululwa bangene ekuphileni kwaphakade. Akukho la umuntu wasekuphakameni aya khona ngaphandle kwasezulwini
mayengayanga ezulwini uya ejele la izofika abanjwe khona kuze kube kulungiswa into zakhe kushembe, ebese yakhululwa lowo muntu angene ekuphileni kwaphakade. Kulezi zinsuku zanamhlanje kunabantu abasebenza ngemimoya. Laba bantu bathunywe uSathane ukuthi bazobhidliza, bazokonakalisa umsebenzi kaShembe awusebenzela waze wawufela, njengoba njengamanje singena enyangeni yokukhumbula uhamba kwakhe emhlabeni nomsebenzi awenzayo. Kunabantu namhlanje abanye bazibiza ngabaprofeti, baprofetha egameni likaShembe, kodwa uShembe akasifundisanga lokho. Kade sibelesele umnumzana uXaba ey'nsukwini nje, wasibelesela uXaba ngendaba yalokhu yale nto beyenza ngesiNazaretha. Kodwa ubona ukuthi lokhu kwenza kwakhe uSinazaretha manje usezowamreplace ngisho uShembe. Ngenhlanhla-ke yena-ke useze waphuma-ke ebuNazaretheni wayozenzela ngesingaye outside of ubuNazaretha. Seyigundela ikhanda, mhlampe nengulube useyenza, mhlampe notshwala useyaphuza, kodwa yena akasangene ebuNazaretheni. Siyakubonga ukuthi-ke indaba yakhe yahamba yaphela ukuthi idumaze lo msebenzi ongaka kaShembe. Yena-ke wayeyibiza ngomprofeti, kunezinto azenzayo, edayisa namatshe nani nani nani. Angikhulumi ngaye, kodwa ngikhuluma ngomsebenzi ayewenza egameni lakaShembe nokuphendula umsebenzi kaShembe ube yibhizinisi. Ngoba lokhu ayekwenza nje kwakuyibhizinisi kuyena ngoba kwawumngenisela imali, enza imali eza kuye, engayi kuNkulunkulu, eza kuye. Shembe yakhe imali yayingezi kuye, yayakuNkulunkulu. Ma kunemnikelo eyenziwayo nje wayethatha lo mnikelo enza umsebenzi ngawo, umsebenzi kaNkulunkulu. uShembe-ke wayesifundiseke ukuthi uNkulunkulu uthumela umprofeti abe munye azokwenza lo msebenzi wakhe. Akwazi ukuthi ngathi kukhona uShembe kuphinde kube khona omunye umuntu osebenzisa the very same formula noma igama lakhe uShembe, kodwa lowo muntu kube kunoShembe osesihlalweni. Asikwazi lokho kulokhu kuhamba, asikwazi. Kodwa ngoba sekuyibhizinisi, baningi abaprofeti obazi nawe abangakini, nalabo baziyo abathi bayabaprofeti kodwa bangamaNazaretha, benza umsebenzi wobuNazaretha. Bese kuba khona izinyanga nezangoma ezithi zenza umsebenzi wazo wokubhula ngesiNazaretha. Benza umsebenzi yabo wokubhula ngesiNazaretha, bakhohlisa abantu, bathatha abantu, abanye bathathe ngisho imbuzi noma inkomo bethi inkomo kaShembe, kodwa leyo nkomo uShembe angayazi. Futhi ngisho bethi uyayazi uShembe ngeke abizwele inkomo ehambisana nobungoma nabantu abasebenzisa imimoya le uNkulunkulu ayalayo. Lezo zinto ezinjenganalezo ziyawudumaza umsebenzi kaShembe, futhi ziyakhombisa ukuthi ziyizinto ezithunyelwe uSathane ukuzolwa nale nkonzo kaShembe. Namhlanje-ke kulezi zinsuku sibhilitelwe elinye idimoni. Ngizothi idimoni ngoba into entsha singayazi kulokhu kuhamba esikubonayo la kuma-social media. Khona into elapha kwamashu okuthiwa isekhala lomphefumulo, la kuthiwa khona bonke abantu bakithi sebahamba bahleli khona, fanele siyobalanda.
sibasemakhaya bakwaMashu. Leya nto leya yasungulwa umuntu nje thizeni owumshumayelo wakhona mangaphosisi, wavela wafikelwa ingqondo nje yokwenza lento yokuthi atshele abantu, angazi noma uyabhula noma wenze njani, ukuthi abafike bezolanda abantu bakubo laphaya. Ukuthi wonke umhlaba, bonke abantu bomhlaba sebahamba bagcwele lapha kwaMashu. Thina-ke kwaMashu siyakwazi, sikhulele khona. Nje sikhulele khona kwaMashu, kunotsotsi kwaMashu, kunefebe kwaMashu, kuna yonke nje into kwaMashu eqhelelene nobungcwele. Kwase kuba nethempeli kwaMashu elaba lapha kwa-F. Kwase kuba nethempeli kwaMashu elaba sembelebeleni. Kuthe kusuka nje kwase kuvumbuka leli thempeli, sengikhohlwe igama lalo ukuthi kwakuthiwa yikuphi kambe. Namhlanje sekuthiwa-ke isekhaya lemphefumulo. Abantu bahambisa imbuzi lapha, abantu bahambisane, ngisho abantu abakhulu abahloniphekile, ngisho ikhulu zaleli bandla, abantu abadala abazalelwe kuleli bandla bakhule ngesikhathi senkosi ilanga. Kodwa bakwazi ukusuka bashiya uShembe labamshiya khona, baye lapha kwaMashu bethi beyolanda izihlobo zabo. Engamazi ngisho uMashu ukuthi ungaphi. Ngiyakholwa nje ukuthi lezo zihlobo zabo ezinye zahamba ngabikho ngisho amarobhoti, zizoshayiswa izimoto lezo zihlobo zabo lapho, ngoba ngasi zilandeni kwaMashu, angabe zisezulwini noma isemakhaya azo zigada imindeni yazo. Kodwa kuthiwa zikwaMashu, zihleli kwaMashu. Ngiyazi ukuthi abantu la bamaNazarethe, ikakhulukazi la lesikhathi sanamhlanje sokubusa kaSathane emhlabeni, bazongibiza ngawo wonke amagama. Kodwa akunandaba ngoba owami umsebenzi akikho ukufuna ukuthandwa, kodwa ukufuna ukukhuluma indaba kaNkulunkulu, indaba kaShembe ikakhulukazi. Ukuthi uShembe wazokwenzana emhlabeni, yini asifundisa yona. Uma ngabe sekukhona izinto esingazazi angasitshelanga zona, lezo zinto kufanele siyigxeke, sihlabe, sikhulume ngazo ukuze isizukulwane esizayo sazi ukuthi leyo nto leyo akuyinto kaShembe, into nje yibhizinisi lomuntu. Nabakithi bake bazama ukuthi baye khona, sathi hayi ningayihambela nje kodwa ningasithinti thina singeni lapho. Ngoba bakithi sabathatha sabathengela ingubo emhlophe, sabathengela amathikithi, sabakhipha esigodini sosizi, basezulwini njengamanje, akekho osekhaya lemphefumulo. Uma esekhaya lomphefumulo phela kushuthi usemhlabeni lo muntu, akekho ezulwini. Ngaleyo ndlela uma esemhlabeni shuthi usesihogweni noma usejele. Manje-ke le nto le into engiphatha kabi kunakho konke, ngiye ngibone ogedwane babefundisi engibaziyo nengibethembile belapha bethi nabo baye kubantu bakubo. Abanye labo bafundisi bawo bokuzalwa kulokhu kuhamba, kunoba into bayikhuze kodwa bayoyincoma, ngoba once into yangakhuzwa abantu abagcotshiweyo, leyo nto iyasabalala ibe yinto esemthethweni. Kulokhu kuhamba asinaye umuntu ohlala komunye umuntu noma ohlala komunye umuzi noma ohlala esikhotheni esithize. Uphathe ukuthi usezulwini separadise noShembe noma usejele ulinda ukukhululwa. Ijele asitshelwanga thina ukuthi likwaMashu. Noma usesihogweni uyasha, ushiswa izono zakho engenayo into ethelelo. Kodwa sitshelwanga ukuthi ijele kufanele thina siyokhulula abantu bakithi ejele elikwaMashu. Ibhizinisi nje lomuntu azenzela lona nabangani bakhe, ebese kuyothi mbo abantu
Ngisho abantu abangakholwa abasayi kushembe kodwa sebeyekhala umphefumulo. Imphefumulo ikushembe, ayikho kwenye indawo, ayikho kwaMashu. Imphefumulo ikushembe, ingakho uShembe wayethi usibanibani akadluli la, noma usibanibani sedlulile la esandleni sami, ngoba imphefumulo isesandleni sikaShembe. Lokhu nje sekwenzeka manje kasikwazi, kusha. Futhi nje into eqale nje after 2011, ngoba ngesikhathi senkosi uThingo lento ibingekho. Ngoba uThingo into lwaluyikhuza uma ngabe isiphuma esandleni. Manje njengoba angasakhuzi umuntu nje, noma ubani usezenzela umathanda. Noma ubani usezenzela umathanda. UThingo lwake lwakhuza indaba yomuntu enza izinto la kuthiwa nganoma wayegeza amadlozi noma wayegezani, bese ethi khona inkomo kaShembe. Uthi uThingo akukho nkomo mina engiyaziyo, akwaze kufike inkomo la kuthiwa inkomo yami lapho. Yekani indaba yokuhambe nidlala abantu ngegama likaShembe, ukhuza uThingo. Namhlanje akekho okhuzayo. Abantu sitshela ukuthi iy'hlobo zethu ey'ngasekho emhlabeni kunobe ziya ezulwini ziya lapha kwaMashu ziyoshayiswa ziy'moto. Asinandaba nabantu uma ngabe bezamela impilo ezilokhuzana, kodwa bangasebenzisi igama likaShembe. Ngoba uma esebenzisa igama likaShembe uthuka ubuNazaretha. Uzuthi uyahamba la endleleni uzwe ubuzwa ngendaba yekhala lomphefumulo, kunokuthi ubuzwe ngokuphakama, ubuzwa ngekhala lomphefumulo. Mpombela akazi lutho ngekhala lomphefumulo. Nkosi ilanga yazi lutho ngekhala lomphefumulo. Inyanga yezulu yazi lutho ngekhala lomphefumulo. NoThingo alwazi lutho ngekhala lomphefumulo. Alwazi lutho. Okuyibona abantu abanikuthunywa uShembe ukuthi bazosifundisa indlela ezulwini. Abazange basitshela khona la siyovaya khona kuyikhala lomphefumulo. Lento le isuka kude ekutheni iqala nje ekutheni sifundise ukuthi kunezulu lomndeni. uShembe angakaze asifundise ngalo. uShembe wasitshela masisuka la siye kuphakameni. Akaze asitshela ukuthi siye ezulwini lomndeni. Nokuthi likuphi lelo zulu lomndeni akaze asitshela uShembe. Noma la emhlabeni noma lisezulwini asazi. Ngoba thina sazi la siya khona siyobona uShembe asithatha sise kuNkulunkulu. Siyokwehlulelwa ngezono zethu. Noma ngesikwenzile emhlabeni nesingakwenzanga. Manje uma ngabe kuwukuthi abantu benza ibhizinisi ngegama likaShembe and futhi abantu abagcotshela ukukhuza bengakhuzi, lokho kufike kungiphula umoya. Abantu abagcotshela ukukhuza izinto angazi bofike bathini kumnikazi wabo. Yingakho umlungane wayethi abantu uma begcotshwa kufanele ngabe bayakhala, bakhalela ukuthi bafakwe emlilweni. Ngoba kufanele uma ngabe ugcotshiwe ungakujabulela ukuthi uzothandwa wena, kodwa ujabulela ukuthi uzothandwa uNkulunkulu ngokuthi ugcina umthetho wawugcotshelwe ukuba yiso lakhe, ukuthi ukhuze, weluleke, ushaye la kufanele ushaye khona. Hhayi ukuthi uthandwe uphiwe imali ebese-ke wena ujabula ukuthi uzokokomuka ngoba wena unikwe imali, kodwa umsebenzi kaNkulunkulu uyanakala ukhona okuthiwa ugade. Wonakala kanjani umsebenzi kaNkulunkulu ukhona ugcotshiwe? Manje lezi zinto lezi uyabona nje into embi ave ithanda ukuduma. Ave iduma into embi. Bese wonke umuntu manje mekhuluma nje ngalento ukhuluma nayo ayi-associate nobuNazaretha. Manje mawuthi uyashumayela uyabatshela abantu ukuthi thina ebuNazaretha sihamba kanje. Bese bethi hhayi thina siyoyikhala lomphefumulo. Siyolanda abakithi khona. Abanjani abahlala khona? Mina ukuthi kangaze ngichaze nokuchaza ukuthi abanjani abahlala khona. Okucaca ukuthi shuthi laba bantu phela abantu ababoshiwe. Manje umkhululi wabantu ngoba umunye nje uShembe nje. Qale nini ukuthi kube indoda thizeni nje yakomunye umuzi
esizoba umkhulu ilokhuzana bethu bazohamba bohlala khona. Ubabona ngani yena lo ngoba kushuthi uyabhula, ngoba kushuthi uyabhula phela ukuthi nampa abakwasibanibani sebefikile, nampa abakwasibanibani sebefikile. Mina bengizothi kubantu bomhlaba abazi ukuthi leya nto ayihlanganise lutho lomNazaretha, futhi ayikho ey'mfundisweni zobuNazaretha. Nawo amaNazaretha ayakhona lapha afuneka azi ukuthi phambi kwaShembe awufika aphendule ukuthi akufundiswe ubani lento. Ubani wabafundisa ukuthi kunento enjenganale ebuNazaretheni? Washo uShembe wathi bayeza bazofike banifundise izinto zabo zey'nkolo zabo nize ningavumi. Kodwa lesi zukulwane esinamanje samanje asisakwazi lokho, siyavuma nje. Siyavuma nje izinto ezibunukubezayo ubuNazaretha, ngoba lento iyahlotshiswa ibe yinhle, ubone ukuthi iy'hlobo zethu y'qilazekile, y'cindezelekile ngenxa lezi zinto. Abantu abazenzela amabhizinisi kodwa bengamfaki uShembe phakathi, ngoba uShembe wakuhluphekela lokhu kuhamba, wakuhluphekela lokhu kuhamba. Uma ngabe nje uthi umuntu usebenzisa imimoya, ufuna ukuthi imimoya yakhe kube iyona adla ngayo, vele usathane usebenza ngemimoya. Uma ekubona usathane ukuthi uyawuthanda imimoya le, uyakupha yona, uyakupha yona. Bese uba nento ey'cwebezelayo ukwazi ukuthi-ke usumncoma kahle usathane, nabantu babuye bazothi mbo kuwe. Ngoba abantu abamnyama bayithanda into ethinta imimoya engasekho. Angazi mina nje ngathi kuyangiphoxa, ngiyaphoxeka ukubona ogedwane babafundisa abazali lokhu hamba, abazalwa amakholo, kodwa nabo sebeya lapha bokhuluma indaba abantu bakubo nomuntu nje, nomuntu nje. Siyazi ukuthi eSouth Africa umuntu unelungelo lokwenza ukupractice inkolo ngendlela ayekholwa ngayo, kodwa kungafakwa ubuNazaretha phakathi. Ngoba mase kufaka ubuNazaretha sonke simpedwa ngebhande ngalokhuzana elilodwa, kanti leya nto iqondene nabantu basebuhleni, iqondene nabantu basebuhleni okuyibona benza lokhuya, kuyibona futhi abangakukhuzi. Manje sonke esingamaNazaretha bese kuthiwa into yamaNazaretha, nathi esingangene lapho sibalwe khona kulolo didi lolo. Angeke ngathandi ukuthi ngikhulume ngobuNazaretha njengento ehlukanisiwe, kodwa uma kuvela izinto ey'njenganalezi kuyavela ukuthi kufanele lezi zinto kube izinto ey'hlukanisiwe, ngoba akwenzeki wonke amaNazaretha. Wonke amaNazaretha engiwaziyo asahamba ngomndlela yomthetho kaShembe ngendlela abeke ngayo. Kodwa manje uma ngabe sekuqhamuka into enjenganale kuvele kuthiwa amaNazaretha. Leyo nto le iyasidunga sonke, iyasidumaza sonke, iyasithinta sonke. Manje okufanele thina sigxeke leyo nto ukuthi asiyazi thina kulokho kuhamba, asiyazi. Iyinto entsha, into entsha nje yayizolo, into entsha nje yayizolo. Shuthi uma isiyafana lento nalento yobuKristu ukuthi abantu uma befa abahambi, abaya ezulwini, bayahlala balinde ukubuya kaJesu. Oshuthi nalaba bakithi manje uma befa basaya ezulwini, sebeyaqoqana baye lapha bayolinda lapha kwaMashu. Imbi bafowethu lento, imbi, yamdumaza umsebenzi kaShembe. iShembe imenza inhlekisa nje emhlabeni, ngoba uyungabusazi ukuthi-ke manje uzothi uma ukhuluma ngaye uthi uthini uma kukhona izinto ey'khuluma njenganalokhu. Angazi mina bengingafisa ngithi mhlampe umuntu onamandla okulungisa lento ayikhuluma ayilungise, ngoba imbi ubunuku kulo msebenzi kaShembe. Ngiyazi ukuthi khona ababhenefithayo ngayo, mhlampe nakuzo ey'khulu zesonto khona ababhenefithayo ngayo, kodwa kulungile bafowethu. Imbi yona umuntu nomuntu uyofika ayimele phambi kwaNkulunkulu, uyofika ayimele phambi kwaShembe,
aphendule ukuthi ubani wamfundisa lokho, ngoba umuntu owasifundisa indlela ezulwini akaze ayikhuluma indaba ukuthi khona la esiyobuye siye khona lapha emhlabeni ngaphandle kokuthi siye kubaba ezulwini. Ngiyabonga, inkosi ibusise abazwile.